Incwadi kaPawuli kuThithu. UThithu wayengumlandeli kaJesu ongumGreki, umlingani weminyaka owayethembekile, nomhlobo wohambo lukaPawuli. Owayesize uPawuli ezinkingeni eziningi esikhathini esedlule. Manje kule ncwadi sithola ukuthi uPawuli wayemnike umsebenzi wokuya eKrethe, isiqhingi esikhulu ogwini laseGirisi, ukuyobuyisa ukuhleleka endlini yamabandla. Manje isiko lamaKrethe lalinodumo olubi emhlabeni wasendulo. Elinye lamagama esiGriki lokuba umqambimanga, kretizo, ukuba umKrethe. Laba bantu babedume kabi ngenkohliso nokuhaha. Iningi lamadoda esiqhingini ayesebenza njengamasosha aqashisayo kulowo okhokha kakhulu, ngokuba amadolobha esiqhinga ayengaphephile, ehlushwa ubudlova nenkohlakalo kwezocansi. Kepha isiqhingi saseKrethe sasinezikhumulo ezihlelekile eziningi, futhi bephakela amadolobha wonke asolwandle lwaseMedithera. Manje, ngeso likaPawulu, iKrethe yayiyindawo enhle kakhulu ukuqala ukuxhumana kwamabandla. Kodwa asiyazi imininingwane yonke, kodwa ngalendlela thize lamabandla atheleleka inkohliso yabaholi baseKrethe. Bathi bangamaKristu, kodwa babecekela phansi amabandla. Manje uPawuli unika uThithu umsebenzi wokuya khona ukuqondisa izinto. Le ncwadi inikeza imiyalelo, inokuhleleka ukuqondile. Emva kwesingeniso esifushane, uPawuli unikeza uThithu imiyalelo ngomsebenzi wakhe ebandleni. Usemnikeza isiqondiso ngohlobo lwendlu entsha, nangoluntu olusha, ivangeli okumele likudale kule miphakathi yaseKrethe. uPawuli usephothula incwadi ngesibingelelo sokugcina. uPawuli uvula yonke into ngokukhumbuza uThithu ukuthi umyalezo wakhe njengompostoli umayelana nethemba lokuphila okuphakade, okungukuthi impilo yesidalwa esisha ekhona iqala manje ngoJesu uMesiya. Futhi leli themba lathenjiswa emandulo nguNkulunkulu ongaqambi amanga. Manje, lesi sisho esifushane sethula indikimba ebalulekile engaphansi kwencwadi yonke. Enye yezinkinga zamabandla aseKrethe kwakungukuthi babezakhela okwabo ukubheka ngoJesu, uNkulunkulu wamaKristu. Bambheka ngeso lonkulunkulu bamaGreki abakhula nabo, ikakhulukazi uZeus, inkosi yonkulunkulu babo. Abantu bamaKrethe babenesimangalo sokuthi uZeus empeleni wayezalelwe esiqhingini sabo, futhi babethanda ukuxoxa izinganekwane ngomlingisi uZeus. Wayeyenga abesifazane aqambe amanga ukuze kwenzeke intando yakhe. Manje uPawuli empeleni ufuna kucace. uNkulunkulu ombulwe ngoJesu uhluke kakhulu kuZeus. Isisekelo sesiqu sakhe ukwethembeka neqiniso, okusho ukuthi indlela yokuphila yamaKristu kumele ibe ngeqiniso, okuzoba inguquko yangempela kulamaKrethe. Manje uPawuli unika uThithu imisebenzi emibili. Uthi owokuqala ukukhetha abaholi abasha bebandla ngebandla lomphakathi. Iqembu alibiza ngamalunga, abayeni noma obaba abavuthiwe. Ondlela yabo yokuphila ihluke kakhulu esikweni lamaKrethe. Bamelwe ukwaziwa ngobuqotho, ngokuzinikela okupheleleyo kuJesu, ukuzithiba kanye nokuphana emindenini yabo nasemiphakathini wonkana. Futhi laba baholi abasha kumele bafundise izindaba ezinhle ngoJesu. Bathathe indawo yabaholi abakhohlakele abadinga kubhekwane nabo. Lowo umsebenzi wesibili kaThithu. uPawuli ubalula laba bafundisi ngalabo bokusoka. Ngamanye amazwi, babengamaKristu amaKrethe angabaJuda ngokobuzwe, abathi balandela uJesu, kodwa ngendlela efanayo nezinkinga eGalathiya. Laba bantu baphoqa ukuthi amaKristu angewona amaJuda ukuba asoke futhi alandele imithetho yeThora uma ngabe befuna ukuba abalandeli bakaMesiya wamaJuda. uPawuli uthi bathathekile ngezinganekwane zamaJuda nangemiyalo yabantu. Ngaphezu kwakho konke, basebuholini bebandla ukwenza imali. Manje uPawuli, emnyakazweni wobuchule, ucaphuna isisho enkondlweni yomKrethe wasendulo, u-Epimenides, owayengagwegwesi futhi eneqiniso ngesimilo sabantu bakubo. Wathi amaKrethe angabaqambimanga, izilo eziyingozi, neziminzi ezingamavila. Baxubanisa iqiniso namanga, phakathi kokuhle nokubi. Bakulokhu ngenxa yemali. Ngenkathi laba baholi bethi bazi uNkulunkulu, indlela yabo yempilo yobuKrethe iyamphika yena. Kumele baqondiswe. Lokhu kuholela uPawuli engxenyeni elandelayo. Ngenxa yalaba baholi abakhohlakele, amaKristu amaningi kulamabandla manje banamakhaya nezimpilo eziphukile. Izikhathi ezintathu ezahlukene.
UPawulu uqhakambisa imiphumela yalokhu. Umyalezo ngoJesu uhlanjalaziwe. Omakhelwane babo abangewona amaKristu sebenezaba ezimbi zokubamangalela. Konke lokhu kwenza isifundiso ngoNkulunkulu uMsindisi wethu angathandeki inhlobo, futhi engaphoqi kumuntu. Manje uPawulu udweba isithombe sendlu eyiyo yomKrethu ozinikele kuJesu. Kuzoba amadoda nabesifazane abakhulile abagcwele ubuqotho nokuzithiba, ukuze babe isibonelo kubantu abasha. Nabesifazane abasha kungabi abahambi belala begwema ukushada, okwakuyinto eyayisemgangathweni eKrethe ngaleso sikhathi. Kodwa okunalokho bafanele ukubheka abalingani abathembekile ukuze bekwazi ukukhulisa imindeni eqinile, enempilo. Kanjalo nezinsizwa zenze okufanayo. Kumele baziwe njengezakhamuzi ezithelayo, ezinempilo. Izigqila zamaKristu eKrethe zazisesimweni esihlukile. Ngenxa yevangeli, zaziphethwe ngokulingana emphakathini webandla likaPawulu. Kodwa-ke, kwakunengozi yokuthi kunokwenzeka zisebenzise lokho kulingana njengegunya lokudelela ababusi, bese ziba yingxenye yezigqila ezingabahlubuki okwakuzobhebhethekisa ukuhlanjalazwa komyalezo wamaKristu. Uyambona uPawulu ekhuluma ngengcuphe lapha. Uyakholwa ukuthi ivangeli ngoJesu lidinga ukufakazela amandla alo ukukhulula ezigcawini zomphakathi uma lizoguqula ngempela isiko lobuKrethe. Futhi lokho akuzokwenzeka ngezinxushunxushu zomphakathi noma ngokuzivalela kwamaKristu empilweni yasedolobheni. Umyalezo wamaKristu uzophoqa amaKrethe ngenkathi amaKristu ezibandakanya ngokuphelele empilweni yomphakathi, uma ngabe izimpilo namakhaya abo efana phezulu. Kepha emva kokubukisisa, omakhelwane babo bazothola ukuthi indlela yesimo sokuziphatha yamaKristu ihlukile kakhulu, eyokuzinikela ngokupheleleyo kuNkulunkulu ohlukile. Yilowo mehluko uPawulu awufinqa kamnandi ekugcineni esahlukweni sesibili. Uthi indlela yokuphila ebusa isimo sokuphila somKristu, ubumnene bomusa kaNkulunkulu, okubonakala ebuntwini bukaJesu, okuzobonakala futhi ekubuyeni kwakhe. Lo musa ubonakalisiwe ngenkathi uJesu enikela ngodumo lwakhe, efa ukufa kwehlazo endaweni yezitha zakhe, ukuze azikhulule futhi azihlangule. Yilowo musa obiza abantu bakaNkulunkulu ukuthi bathi cha ezindleleni zempilo zenkohlakalo, eziphambene nothando lokuphiwa lukaNkulunkulu. uPawulu ubese donsa endlini yamaKristu umbono wokuphila kobuKristu njengabantu abasha emphakathini wamaKrethe. Kubantu bonke, amaKristu kumele aziwe njengezakhamizi zoqobo, zokuthula, eziphanayo, ezilalela abasemagunyeni, ezaziwa ngokufuna okuhle. Kepha lokhu kuhluke kakhulu empeleni nendlela amaKrethe akhule ngayo. AmaKristu kumele yabhekane kanjani nalendlela ayiphambene nesikompilo labo. uPawulu ukholwa umnyombo wamandla othando lukaNkulunkulu omthathu emunye oluguqulayo, omenyezelwe kumavangeli. Uhlola lokhu ngenkondlo enhle kakhulu. Uthi ubumnene nothando lukaNkulunkulu ikhona okwasisindisa phezu koqobo lwethu. Ngomoya ongcwele, uNkulunkulu wasihlanza wasizala kabusha futhi saba abantu abavuselelwe. NgoJesu, wenzile indlela yokuba abantu babe ngabalungile phambi kwakhe. Konke lokhu kuvula ukuphila okuphakade, okungukuthi ikusasa elisha endalweni entsha. Le ndaba ephilayo inamandla kakhulu, ingakhiqiza izinhlobo ezintsha zabantu. uPawulu wanelisekile ukuthi ukwethembeka okugcwaliswe umoya ezifundisweni zikaJesu kuzomemezela ngomusa kaNkulunkulu esiqhingini saseKrethe nasemhlabeni wonke. uPawulu uphetha ngokuthembisa ukuthumela usizo kuThithu, u-Arethema noma uThikhiku. Emva kwalokho usebingelela abangani babo. Manje incwadi iyaphela. Incwadi kaThithu isikhombisa isu likaPawulu emabandleni ukuba abe yizisebenzi zenguquko emiphakathini yabo. Angeke kwenzeke ngokuqala impi yesiko noma ngokufana nendlela yokuphila yamaKrethe. Okunalokho, ubiza lamaKristu ukuba azibandakanye esikweni lamaKrethe ngokuhlakanipha. Adinga ukunqaba lokhu okukhohlakele, kodwa futhi asingathe lokhu okuhle. Uma engafunda ukuphila ngokuthula, azinikele kuJesu nakokuhle. AmaKristu, ngamagama akhe, azobonisa ubuhle bomyalezo ngoNkulunkulu wethu osindisayo. Yilokho incwadi kaThithu emayelana nakho.